bavula i-challenge abalandeli beGcokama elisha kanye ke nomunye wabaculi khona la enkundleni yokuxhumana ebizwa ngo-TikTok. Sawubona kuphi nobula kufinya khona lo mbuso njengamanje ukubingelela emathinto aciko intombi zomqamulo amehla abanye abaqhumela imali thiwazi. Ngana wethu ungabe usuqala ulangicathonze ukulungela press subscribe button share phinde comment ukhuluna konke ungakhohlwa ukulike kanti ke uma usubscribe usuwenza ukuthi kube wena oqala notification akuthathi mali yakho. Ngana wethu ungabe umdala like uyasihlala lapha ku comment section ungakhohlwa ukupressa button la join lapho khona uzodonate channel phambili njalo ngo-10 rand ukugqibela kwenyanga siqiniseka ukuthi imniningwane sebank ayibona ethini ibona wena nabakwa YouTube. Ngane zawethu ngaphandle kokusiqhubeka nomyalezo size ngawo namuhla mfisa ukudlulisela lokho okubalekile ukuthi siyakuthanda nomndeni wakho uyakuthanda futhi lokho okuhle okuqhubeka ukwenza efamily yakhe izona izinto ezidingakalayo uma uwumfana noma uma umuntu wesifazane abazali bathembele kuwe noma abazali banethemba ngawe. Siyacela ukuthi noma ngabe kuyiphi indawo kuyijabulisa oyijabulisa khona for ama-holiday sicela ukuthi uyiphathe kahle sihlangane nayo nangonyaka ozayo. Siyakudinga siyiGcokama TV, uyakudinga umndeni wakho, ziyakudinga ingane zakho, wonke umuntu osondela nawe uyakudinga futhi uyakuthanda. Enkundleni yokuxhumana yaziwa ngo-TikTok kusabalele i-challenge lapho khona ke kulingisela khona iGcokama elisha izinto elizenza emcimbini noma indlela elenza ngayo. Kube sekuvela omunye wabaculi owaziwa ngoSaliwa lapho khona ke naye ephosa itshe esivivaneni njengoba wazi ukuthi ku-TikTok uma bevela into kusoya nombani kanti umuntu osabalele kakhulu lapha uyena ke uSaliwa naye ke uSguda bilingisela iGcokama elisha. Ngaphandle kokuthi isikhathi sakho umntwana sekhaya asixhume sihlale kuyona ke i-video uyibonele izinsizwa zenza umbukiso walo ke iGcokama lilingiselwa. Saliwa! Só! Tira a cama de mano! Bamba phe. Yahlanya ngani? Uyahlanya. Bamba wo, ibambe. Ngifuna ukunanzela into eyiyo ngeke ngidikile, ngeke ngihambe la. Hlale phansi bamba umthetho. Qale phansi phakathi. Angezwe ayiqale phansi. Khuphuka. Qale phansi. Lapha phesheya kuthiwa khona umuntu owayindayo. Nobubi, phakamisa isound. Ngoba ngizondiza ngifike lapha. Soxoxa nje lapha nalapha yana kulunga lento engizele la ngizosebenza la. Yini lapha?